ama-SMS nama-email nama-WhatsApp angakwazi ukushintsha i-decision kajaji ngokuthi anganikeza umyeni wethu i-bail nokumtransferela eKimberley. Eqinisweni umchuma ahlangene nakancane nalento. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthini? Uyakwazi ukufinyelela kuyena? Uyakwazi ukutshela umshushisi ukuthi ufunani? Lawo ma-email nama-WhatsApp awufakazi bokuthi udetective Mchuma is not fair on us. Stop, isimosha isikhathi sethu nesikhathi enkantolo. Bufakazi lobo shange basalisebenzisa. Phumani. Phumani la emzini wami. Excuse me? Sibongile. Baqedile Phumelela. Ngiqedile. Senikhokhela imali engengaba ukuthi ningitshele lo msangano ningitshela wona. Nisitshela ukuthi simosha isikhathi enkantolo. Siyanikhokhela damn it. Misizungu ngizama ukuqhaza ehlisa moya. Wangitshela ukuthi ngehlisa umoya wena. Umyeni wami deserves better. Futhi ngizowenza isiqiniseko sokuthi uthola lokho. Phumani. You're fired.